The reason we go to school is that we want to gain knowledge, to learn, and to become the best of what we are able to become. I guess knowledge and learning are intertwined. They are measurable, hence the certification. What our curriculum does not cover is empathy. It is said that a person can be highly learned and be emotionally empty. Have you ever come across a prickly porcupine? I think that is a selfish and egocentric person. Maybe that is why Kumar Sharma says, and I open quotes, knowledge is the lowest form of learning. Empathy is the highest form of learning. Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje senza umbhalo obuciko obizwa ngokuthiwa uju lwezinkondlo obhalwe ngu-N.A. Mahaye no-Z.E. Sithole. Namhlanje sizokwenza isigqi. Isigqi sitholakala ngaphansi kombuzo omude, uphawu lokuhlaziya, inkomba ebizwa ngokuthiwa umumo wenkondlo noma isakhiwo sangaphandle. Qaphela-ke mfundi ukuthi nanoma kunjalo akusho ukuthi umbuzo uyobuza mayelana nesakhiwo sangaphandle kuphela. Osethayo angakhetha kuphela isigqi asenze sibe ngumbuzo omude, uphawu lokuhlaziya, inkomba. Angabuza sihamba sodwa isigqi, angaphinde asishadise nokunye, mhlambe asishadise nomoya, mhlambe asishadise nanoma yini afuna ukubuza ngayo. Isigqi singumgqumo omnandi otholakala enkondlweni. Mhlambe singazibuza ukuthi yini lena edala ukuthi lo mgqumo uzwakale umnandi. Umgqumo omnandi udaleka, wenzeka, wakhiwa ngamagama afanayo emigqeni elandelanayo. Lawo magama afanayo siwabiza ngokuthi awukuxhumana. Umgqumo omnandi uphinde wakheke uma kungelona igama lonke elifanayo, kodwa kunengxenye ethile yegama efanayo. Leyo ngxenye siyibiza ngokuthi iyisakhi, bese sikhuluma-ke manje ngemvumelwano. Okwesithathu, umgqumo wakheka uma kunonkamisa abafanayo emgqeni, bese sithi loko yifanankamisa. Uma kungebona onkamisa abafanayo kodwa kufana ongwaqa, sithi loko yifanangwaqa. Kodwa-ke uma sesigoqa-ke lokhu, sesikunikeza igama elilodwa, sisho phela ifanankamisa nefanangwaqa, siye sithi leli yifanamsindo. Lowo msindo lowo ofanayo wenza umgqumo omnandi. Okwesine, umgqumo omnandi wakheka uma umsindo wento ethile ufuze ukwenza kwaleyo nto, bese sithi lelo yifuzamsindo. Isibonelo singasho nje ukuthi saqhamuka isitimela, sithi gudlu gudlu, sezwa sesithi pe
pe pe. Okwesihlanu, umgqumo omnandi wakhiwa uvezwe izimpawu zokuloba. Siyazithola izimpawu zokuloba ekugcineni komugqa. Siyalithola uphawu lokuloba phakathi nendawo, futhi lolo phawu silubiza ngokuthi luwukhefana, bese-ke silinikeza igama sithi luyisizura. Uma uphawu luwumbuzi, bese sithi imbongi ilusebenzise ngoba ithandabuza, ngoba lowo mbuzo ungenayo impendulo, bese sithi lowo mbuzo umbuzo mbumbulu. Uma uphawu luwumbabazi, sithi imbongi iyababaza. Mhlawumbe singaphinde sithi imbongi yethula imizwa yayo, bese siphinda futhi sithi imbongi iyaphoqa. Uma izimpawu zokuloba zingekho sanhlobo ekugcineni komugqa, sithi kunenjambamenti, ngoba umqondo osemgqeni ongenhla ukapakela emgqeni ongezansi. Uma uphawu lokuloba luyikhongco, sibheka ukuthi isetshenziswe kanjani kule nkondlo esizokhuluma ngayo namhlanje ethi Thumela Uzamcolo Nkosi. Sathi ikhongco yehlukanisa imisho emibili emgqeni owodwa. Sikhuluma ngalezi zimpawu zokuloba nje yingoba ziba nomthelela, zingenza isigqi ukuba sinense. Athi omunye, hawu, usho ngani umem ukuthi zingenza? Angathi izimpawu zokuloba zenza isigqi ukuba sinense. Sengathi njengoba athi izimpawu zokuloba zingenza isigqi ukuba sinense, umem akanaso isiqiniseko salento akhuluma ngayo. Yingoba akuzona zodwa izimpawu zokuloba esizisebenzisa as a yardstick to determine the pace of a poem. Siphinde sibheke nomoya wenkondlo. Kungelunge ukuthi siyibona imbongi ngokukhethwa kwamagama ewasebenzisile ukuthi lapha ikhihla isililo sikaNandi, bese sithi isigqi siyashesha ngoba zingekho izimpawu zokuloba. Okwesithupha, umgqumo omnandi wakhiwa ukuphindwa komugqa owodwa emabinzeni angefani. Lowo mugqa ungase kuqaleni kwalelo nalelo binza noma ubasekugcineni kwebinza ngalinye. Lowo mugqa ofanayo emabinzeni angefani siwubiza ngokuthi yimpindwa. Okwesikhombisa, umgqumo omnandi udalwa yimigqa. Sibheka ubude nobufushane bemigqa. Uma umugqa umude, angeke washesha uma ufunda leyo nkondlo leyo, ngakho-ke isigqi sizonensa. Ake siboneke, ake sigoqe lento engikhuluma ngayo. Sithini? Sithi isigqi umgqumo omnandi. Yini okudala umgqumo omnandi enkondlweni? Ukuxhumana, yimvumelwano, yifanamsindo, yifuzamsindo,
izimpawu zokuloba, impindwa nemigqa. Kulokhu okuyisikhombisa engiqeda ukukhuluma ngakho, kubili kuphela okwenza ukuthi isigqi sinense noma sisheshe. Okokuqala, izimpawu zokuloba. Okwesibili, imigqa. Sibheka ukuthi mifushane noma mide. Sase sithi akuyona imigqa yodwa, akuzona izimpawu zokuloba zodwa ezinomthelela ekutheni isigqi sinense. Sathi nomoya wenkondlo unomthelela ekunenseni kwesigqi. Isigqi salenkondlo siyanensa. Athi omunye, ufike kanjani umem lapho? Ngoba kule nkondlo senze umqondo osobala, umqondo ocashile nendikimba. Asiwenzanga umoya, asiyenzanga ithoni. Usho ngani manje ukuthi lesigqi salenkondlo siyanensa? Mfundi, sithena uqalisa ngokubheka umqondo osobala, ngokucubungula amagama akhethiwe emgqeni ngamunye, ebinzeni ngalinye. Noma sesingashongo kule nkondlo le ukuthi lawo magama aveza imbongi ikusiphi isimo, kodwa ngicabanga ukuthi isithombe sesinaso ekhanda ukuthi sisho ngani-ke ukuthi isigqi siyanensa. Sisho ngoba phela imbongi zothile. Bakithi angeke uthi unxusa ube ushesha. Angithi umqondo osobala wale nkondlo sithena imbongi inxusa umdali ukuba athumele imvula enkulu. Sathi lowo mqondo osobala owemvelo. Sathi umqondo ocashile yilona, imbongi inxusa umdali ukuba athumele umoya oyingcwele ukuze uzothambisa inhliziyo yayo. Sathi umqondo ocashile wale nkondlo owenkolo. Ungashesha kanjani-ke uma ngabe wenze njalo? Ake siqaliseni-ke sibheke ibinza lokuqala. Thumela Uzamcolo Nkosi. Wena wedwa ojuba amazulu ukuba asifafaze ngemikhemezelo. Wena wedwa oyalela ilanga ukuba lisibusise ngezinkazimulo. Nguwena wedwa, nguwena wedwa. Uphawu lokubabaza olutholakala esihlokweni luveza umuzwa wembongi wokuncenga. Imbongi iyacela, iyanxusa. Ngakho-ke lenkondlo iyanensa ngoba imbongi izothile, icela imvula enkulu. Sibona ukuxhumana emgqeni wokuqala nowesithathu emagameni athi wena wedwa, wena wedwa. Siphinde sibone ukuxhumana emgqeni wesibili nomugqa wesine. Sibona egameni elithi ukuba, ukuba. Lokhu kuxhumana kugqamisa ukuthi imbongi ihlonipha amandla kaNkulunkulu. Sasho sathi imbongi ikhethelela gama elithi wena, ukugqamisa ukuthi ikhuluma noNkulunkulu ngqo.
imbongi ikhethelela gama elithi wedwa ukukhombisa ukuthi akekho munye. Kugqamile nje kuyacaca ukuthi imbongi itusa amandla omdali. Yingakho sithi umoya waleli binza owokutusa. Kwazise imbongi iphinde yasebenzisa uphawu lokubabaza emgqeni wesihlanu. Lolu phawu lapha lusetshenziselwe ukugqamisa umuzwa wokutusa. Isigqi saleli binza siyanensa. Ibinza lesibili lifundeka ngalolu hlobo. Inile yakhemezela kulomhlabathi olugagadu ogwadule. Phinde ukuzwela kule nkundla yesishingishane lapho kuke kusuke khona ifu lezintuli zikhuhle baxhoshwe zinsunsu bacikica amehlo. Leli binza liqukethe umoya wokubekezela. Imbongi iyaqonda ukuthi lemvula ecelwayo angeke isuke nje ine ngesivinini esikhulu, izoqalisa ine kancane. Imbongi iphinde igqamise isimo ebhekene naso. Ithi akona kuphela ukuthi imvula izoqalisa ine kancane, kodwa kwanhlabathi yakuleyo ndawo ilukhuni futhi kunomoya wesishingishane. Kunesiphepho, kunezintuli ezivele zilethe ubumnyama, kodwa nanoma kunjalo yona izimisele ukuthi iyilindele lemvula enkulu. Ngakho-ke isigqi saleli binza siyanensa. Okwesibili okwenza ukuthi leli binza libe nesigqi esinensayo izimpawu zokuloba ezitholakala ekugcineni kwemigqa elandelayo. Umugqa wesithupha nowesikhombisa, umugqa weshumi noweshumi nanye, kanti siphinde sithole nophawu esilubiza ngokuthi luyisizura. Lutholakala laphayana emgqeni wesishiyagalolunye. Balingani bami nani bafundi, okwanamhlanje ngicela ukuthi ngime lapha. Sizoqhubeka ngokuzayo. Uyacelwa-ke ukuba ungakhohlwa ukusubscribe. Kunamashaneli amathathu. Eyokuqala ithi isiZulu The Curriculum Breakdown. Eyesibili ithi isiZulu Grade 12 Intervention. Eyesithathu ithi isiZulu Fal The Chat Room.